Usukhulume kangaka. Angikuthandi kodwa ukukhuluma izinto Cha, sitshela ukuthi izona zinto. Angikuthandi ukukhuluma izinto ezisombululo. Into esifunayo isithandwa sami isisombululo. No, akuyekwe nje ngithena usegijima eqala ngoba phela ufuna ukubonakala ngazi ukuthi right segijima eqala ndaba ba TV. Landela mina. Angitshela masengumini umuntu wrong. Right? Akekho wrong. Nina nimbuzanga ukuthi okay, kusukelaphi, kuyapi, kusukelaphi, kuyapi. Anazi. Hayi besazi ukuthi nje indawo. Angithi uyabona njengoba sisikade ngitshela ukuthi mina ngikhule ngitshela ukuthi le ndawo yasekhaya. Lokho ngikhule kwabazali bami bekuliwa yona lento le. Kuze kuhanjwe izinkantolo khanjola yona lento le. Njengamanje right now mina emotionally I feel like angazi yes I'm being attacked because angazi manje engazi usumzali naye uselwa izimpi zabo nami. Angazi lutho mina sengibona ukuthi umzali ulwizimpi zabo nami that's why nami ngize ngibe kuhlaza kuyena ngibe ngiyingane kumele ngabe ngimhlonipha but ngize ngicine sengenza ubuhlaza kuyena. Asibingelele babukeli ba Black Live TV igama uNhlanhla Misimamelo waka Zondi sikhona endaweni yakhona la eChesterville kanti ke uyazi it's our season 2 izinkinga zomndeni la sifika khona qathatha sizoyilungiselela khona ke izinkinga zawo umndeni njoba sikhona ke namhlanje asike singene la ngaphakathi sizwe ke usisi lo sipalelile ukuthi kumayelana nani sibona ukuthi kuyalungiseka noma akulungiseki yini kodwa ke thina as Black Live TV sesifikile sizolungisa zona inkinga zomndeni. Gogo. Yebo. Uyabo mngaka. Sanibona njani? Njani? Siyaphila. Umamelo from Black Live TV. Siyabonga. Yazi bengitshela ukuthi usisibhaleli but ya mani ngamayithi so mhlawumbe singahlalela ke Singangena ngala sangena ngalathi inkinga. Hayi Kwesithebe ngibona abantu bama-camera engathi khona inkinga yami engathi izolunga. Hayi sesilungile. Sobona. Njengoba besishilo ke babukele emakhaya ukuthi sesikhona la emagcikeni babe esibhalelile ukuthi ke sizozwa ukuthi ngabe yipi inkinga abhekene nayo la kule ndawo esikuyona njengamanje. Baba uyaphila? Ngiyaphila. Ngikhona nami siyabonga ukuthi usamukele njengo Black Live TV emagcekeni bengicela ukuthi usazise ukuthi ubaba ubani igama usukapi nendawo. Okay. Ubaba uNkosinathi Cheliza usuke eHammersdale ngokuhlala. Alright. Sengimuvele ngalana ngokumsebenzi. Okay, wafika la ngoba nakho uzosebenza. Ngafika la uba ngisondela umsebenzi. Ila uzalelwe khona eHammersdale. Impela kunjalo. Alright, ekhaya la niphuma khona nonke beniba ngakhi isimo senhlalo uma usakhona baba. Ekhaya besu6 umndeni o6 abazali ke sebahamba ke manje sisele sibabili abasele omunye yebo omunye kulanga seHammersdale ngamshaya khona ngeza ngalana ngoba ngizobheka ikhaya ngoba lana kahle kahle bekuhlala amantombazana ngathi umndeni hayi angimove ngize ngala ngizoba indoda ngoba manje umuso ngenandoda awunasithunzi. La sikhona njengamanje wamuvele eHammersdale ekhaya wezekhaya. Ngeze ekhaya futhi. Ekhaya ko malume noma? No, sothi nje lana kwakuwumuzi kamfowethu, umfowethu usahamba ke emhlabeni. Kwase kusala mina ke bafanene. Ngoba lo munye useHammersdale. Alright ngiyakuzwa. So niyazwana umndeni osekanayo ozwanayo ni right. Sibamisene impela nje bengayibona inkinga ekhona. Njoba nikwazi nokuthi nicabangele nabantu besifazana ukuthi awukuhambe uyobheka ngale kube wena ohlalayo njengomuntu wesilisa. Yebo. Okay. So baba inkinga yakho yasiqala phi ke mufika la kule ndawo? Inkinga yami la ngothi iqale ngo2000. Ngona mshudu lo makhelane wami bezizwana kahle kahle uthe ukuhamba kwesikhathi kwasikuba nenkinga ke. Le ngazi ngancela yona athi ngicela wenisondele mhlawumbe soba khona isixazululo. Ngene endabeni. Kahle makhelwane vele sisodabeni. Umakhelwane kahle kahle
uyiqale nini nenkinga? Uyiqale ingane isahlala zodwa dala noma uyiqale ngoba nakho sekufika wena? Umakhelwane kahle kahle umakhelwane ubehlala kaBesta. Ungifice mina la wathatha ukuthi-ke indawo yomndeni le. Kodwa kahle kahle ubhuti omdala le ndawo kwakuxoxiswene naye badayiselana. Umakhelwane akanalwazi. So Oh, umakhelwane lo lwayo akazi ukuthi ubhuti omdala wakubo wayithengisa le ndawo. akazi akanalwazi umakhelwane. Mhlawumbe umuntu osayingane mhlawumbe. Umuntu oseyingane yena kodwa ya ukuthi usayingane yena ngoba usenomndeni wakhe kahle kahle. Usemdala-ke lowo muntu. Oh ya, ngokweminyaka kodwa nje umuntu. Hayi ngokweminyaka usemncane. Oh, kusho ukuthi yena wayengakazi lezi ndaba lezi zokunikezwana kwendawo. Yeah. Okay. So uyiqala inkinga-ke ngoba nakhu sekuyena osekhona engasekho ubhuti wakho omdala. Impela kunjalo nje msakazi, impela kunjalo nje. So manje-ke kwenzakalani? Hey, manje nje nabona nje ukuhlala kwami la akusekho ukuzwana kahle la kule ndawo ngoba senezinto nje ezenza anqengi ngisho ukuphosa ngisho ikati elifile la ekhaya egcekeni. Ngakhuluma ngaze ngakhathala ngaze ngabiza ikomiti hayi nayo lahluleka. Ingakho ngibuza phela ukuthi endaweni kube khona mhlambe ikomiti nokubonisana mhlambe kubizwe omakhelwane kuxoxiswane nani bengisala lapho ukuthi awukaze mhlambe Sengizame kaningi ngikhuluma nekomiti tengiyisola ngibone ngathi yena nekomiti banakho ukuzwana futhi kahle umuntu onenkinga kubona imina. Oh, hayi ngiyakuzwa-ke. So mhlambe akaze kube kuyisigaba la khona mhlambe seniba semaphoyiseni noma mhlambe enza into ezogcina mhlambe isifuna ukuthi imlimaze nomndeni. Ya wakwangibizela wona amaphoyisa ngengabosha impela ngalala khona ejele impela kodwa athi amaphoyisa mebhekisakhe le ndaba le ayi bathi kahle kathi mina nomakhelwane wami kufanele sixoxisane akuyona into engasisa le maphoyiseni. Umekisa khona uthi inkinga ikephi? Yena phela mechaza njengomuntu ongenalwazi ukuthi mina ngithathe indawo yakubo noma ngithi ngiyamchazela hayi akayizwa lento. Ngoba nje kumanje asisazwani ngempela nje futhi senokuthi enze noma yini nje la sengiyayibukela nje. Wena ukaze wathatha isinyathelo sokuthi uye emaphoyiseni nawe mhlawumbe? Ngaya emaphoyiseni nami ngayo athi amaphoyisa akhuluma nani njengomakhelwane ukuthi fanele nixoxisane ngoba le bathi yini lezi ngesingisi angazi community bani. Hayi ngaya nakhona kwakhuluma kwangathi siyazwana. Hayi kumanje angibone ngathi hayi ngangithela amanzi phezu komhlane wedada. So wena bavufisa ukuthi nje mhlambe usizakale kanjani noma yini ofisa yenze? Ufisa ukuthi mhlambe kuxoxiswane ibe khona isisombululo noma mhlambe yini inhloso yakho njengamanje? Kahle kahle inhloso yami la bengifuna isolution. Sixoxisane njengomakhelwane ngoba kahle kahle akuyona impilo ukuthi omakhelwane sihlale singazwani ngoba izingane zizobona enye into. Kanti uma thina sizwana nomakhelwane wami nezingane zizobona enye picture. Ubufisa ukuthi nje mhlambe naye umakhelwane abe yingxenye yayo lenkulumo esikhuluma njengamanje noma? Hayi impela bengingajabula mase kube njani naye abe khona la. Kodwa ngoba phela wena umuntu omazi kangcono mhlambe ngeke kwazi ukuthi masifika la kube khona ungazwani phakathi kwenu nobabili. Kwesithembe ngoba ngathi khona abantu abakhulu basemsakazweni asithembe mhlambe sizoba khona isolution. So wena babikona kuphi mhlambe okukuhlukumeza kakhulu okwenza ukuthi usibhalele? Ngiyakuzwa ukuthi usuyile nasemaphoyiseni nani naba nomaskito bayahlupha engathi indawo ihlezi imanzi nale. Mina nje isicelo sami nje ngifikile ngifuna isisombululo. Yona nje bengicela nje kube khona isisombululo kuphela le ndaba idlule. Bengajabula kakhulu mase kube khona isisombululo. Yona into engiyicela nje ngidinga nje kunina kuphela. Oh ngoba wena usafuna ukuthi niqhubeke nihlalisane kahle kakhulu ngendlela right. Le mpilo akuyona impilo ekufuna siyiphile la semhlabeni la fezizwana. Akazwani nawe kuphela noma mhlambe nezingane lezi zamantombazane ekhona akazwani nazo? Ya nasemndenini sekukhona njengoba nibona-ke nje nasemndenini sekukhona impela sengingenele nasey'nganeni impela ukungazwani kwethu. Imake manje ula umama
ula umakhelwane ula ngento umakhelwane uyena lo chithayo uyena ucela njobona ubona nje oh kusho ukuthi ubona mhlambe kwenzeka into engekho nani ngiyabona nendawo ihlezi imanzi kusho ukuthi hlezi imanzi indawo uyamosha iyona impilo yona impilo nomchamo uyachicheka ngala Hawu. angilali-ke uma kwama-weekend-ke nje umsindo oba khona nje hayi okay angazi nje bese echitha namanzi ngoba kusho ukuthi indawo yakhe achitha kuyona le uzovuma yini ukuthi mesimbiza ngicabanga ukuthi uzovuma mhlawumbe ebona nini uzoba nalokho ukuthi aqhamuke hayi mina ukhuleke ngigadiwe angithuki kakhulu njengoba ubona nawe uthi ngihamba ney'nsizwa kodwa-ke asihambeni sombona yena-ke umakhelwane sizwe ukuthi mhlampe-ke uzokwazi ukutheza uma ngimcela ukutheze lapha hayi ubala lolo mina sanibona sisi njani Usiyaphila njani? ngikhona sisilana ngihamba mbaba waka makhelwane la eZansi so mina ngumamelo ngingowakaZondi ngiphuma kwi-Black Lives TV nje ubona amakhamera ngihamba nabo i-crew yami so bengicela bandla ukuthi sizokhulumisana la inyanga Ngani ma? no mhlambe singangena Sokhulumisana ngani? Ubaba kunodaba sizolungisa phakathi kwenu nobabili Sekukhona udaba afuna ukulungisa? yebo besicela nje Manje ngiyaphi ke mina ngithathwa ngiswaphi manje? hayi Usungilandela abangani bakho manje mzala? impela Usuhlulekile ukukhuluma nami usungilandela abangani bakho ukuthi angazi bezokuthini manje kumina. sengikhathele indaba yokukhuluma nawe Wesisi angizukwazi ngiyacela nje because angazi yabo nje bese ngilalela TV yabo manje ke angazi naveni nangisanganisa nje manje yabo sengilalela nina okay angikwazi wesisi nje ngabadusha ngazi sobeka bana mameli okay mamela umzali lo unilandela inkinga engayazi nithi angiphume ngihambe ngiyokhuluma ngeke ngize ngikwazi ukuphuma because umakhelwane lo asingenelani naye ngenxa yenkinga ezithize engize ngichaze manje asingenelani so angizukwazi ukuya kuyena okungcono ke mhlawumbe seningeza nina la like ngangena namakhamera yakhe inkinga siyacela bandla kodwa-ke sicela ukuthi singene nje ngiyangena beseningilandela abaka-TV mzali ngiyabonga kakhulu sithanda babukeli bayi-Black Live TV njengoba-ke bese sihambile sawucela-ke kusisi ugcine sivumelile ukuthi sikwazi ukungena-ke khona la endlini ukuze-ke nabanye abantu inkosi yami bangasizakali ngaphandle sabona ukuthi lolu daba asivele sihlalele ngaphakathi so sisi-ke ugcine ethe asizeni la endlini yakhe njengoba nisibona-ke nami sengize ngafeel at home nganikezwa nkosi yami nane-couch ukuthi ngikwazi ukuthi ngifudumale siyabonga kakhulu sisi ukuthi usamukele la ekhaya mina ngumamelo ngihamba ne-team yaka Black Life ubaba umakhelwane wakho bekade esibhalelile ukuba kuzoxoxiswana useze ungireporta manje ku-TV yes yini ukuza kumina ezokhuluma nami uthi ubaba kade nanizama ukuthi nizwane kwagcina ngenelwa amaphoyisa kungenela nabanye abantu manje ubona ukuthi umthetho uyahluleka yini njengoba seza ngaphezu komthetho yini hayi asikho ngaphezulu komthetho kodwa sike nje sisize labo bantu abasuke befuna ukusizwa understand okay mzali ubuyothini ngangiyobachazela inkinga yami nawe nami sengihlulekile kubekezela ukuthi wengilande mhlawumbe abantu ongabazi mhlawumbe nizozwana nabo wami kahle inhloso yami ukuthi sithole isolution yani yale ndawo lesibangayo njengoba mina ngihlala lapha yana wemzali la ngikhona wena ula eZansi kwami yini inkinga yakho angazi understand ukhala ngani ufunani yini efunayo inkinga yami one okokuqala suchitha udoti la manje igcikeni la njalo ekuseni ngivuka kugcina udoti 2 ke weekend wathi nibanga umsinda ningibayela umsinda bangivane lapho sikade kufile ngale kade nithatha liyanofila kade okay imake mzali asiqale la
njengoba uthi ngangibanga umsindo, yes ngangibanga umsindo ngiyakuvuma lokho. Ngizobanga umsindo mangawubanga ekhaya ngoba phela la ngisuke ngihleli khona esekhaya. Ngizobanga umsindo mangawubanga khona. Okwesibili lelo kade okhuluma ngalo angilazi. Ngingathi ngibanga umsindo ubese sisi ngithatha ikati ngilithathe ephi ikati. Angilazi ikati. Umzali angabuka mina kuphela etshela ukuthi mina ngedwa makhelwane nenkinga naye. Mhlawumbe nabanye banenkinga naye. Lelo kati lelo angilazi akhuluma ngalo. Mina ngangihleli nabangani bami last week. Siphuza. Oh. Yes. Igama lika umzali igama vele. No, igama esimbiza ngalo. Yes, Igama esimbiza ngalo. So ngoba phela umuntu omdala nami njengomzali. Oh, uyakhumbula ukuthi umuntu omdala. Yes, I know ukuthi umuntu omdala not ukuthi ngiyakhumbula. I know. So angazi ke manje ukuthi kubangwani kufanele ngawubanga umsindo ekhaya ngubanga ikephi. Ngiyabuza. Ukhuluma kanje sidala noma ingoba ngiloud isidalo sami ngiloud ivoice yami loud. Yes, cishe sifane. Kodwa ke njengamanje sifisa ukuthi nje kube nendlela eyokwazi ukuthi kulungiseke le situation esibhekene nayo njengamanje. Indlela izoqhamuka noma nami nathi sonke. Njengoba nilandele nje umlandele mina kahle kahle mina umuntu omubi la nawe sisuze kumina mina umuntu omubi la njengoba nize namakhamera nje nizele ukuthi mina umuntu omubi la Hayi ngoba umubi ulandele namakhamera pho umzali uhlula yini ukukhuluma nami wayelanda amakhamera ingoba ushilo ukuthi naye uzamile ukukhuluma nawe kwabese understand naye ngitheme ngithi ngikhuluma naye ngezwe ngathi wehlela ngizathi manje into engifuna uyi-understand uzamile ukukhuluma nami ngekati ke njengoba ngitshela wena ukuthi angilazi ikati asekhuluma ngalo njengamanje uzamile ukukhuluma nami uyabona ukuthi ubuya assume izinto nabo uyayitshela izinto ukuthi zenzekile zenziwe mina. Kodwa ke manje sifuna ukuthi nje siba abantu abadala sikwazi ukuthi lento le ingenze kanjani ngoba uyasho ukuthi indawo le ubani umalume wayidayisa. Inkinga iqala lapho ke sisi. Yabona njengoba ethi umalume wakhe wayidayisa indawo. Nami ngikhule kuthiwa indawo yasekhaya. Unfortunately bahamba abantu basekhaya. Bangishiya nami ngazi ukuthi indawo eyasekhaya. Naye lo muntu lo wamtshela ukuthi indawo eyakhe. Nami ngazi ukuthi indawo yasekhaya. Ngenza yonke into ngoba ngazi indawo yasekhaya. Njoba kade ngibona ngichitha amanzi nje ningibuza ukuthi why manje ngichitha amanzi angazi nginiphazamisa makunjani bengixaka mina ukuthi kwenzakalani egcekeni angazi kunjani ngiyanibona nihleli ngiyachitha amanzi egcekeni lasekhaya. Alright. So angazi ngempela ukuthi fanele ngenze njani ngoba phela naye kade ngimtshela ukuthi mina nami ngatshela ukuthi indawo eyasekhaya nawe ngitshela ukuthi angazi umalume unjani so yenza kanjani iphisi ke entweni kanjalo sisi. Cha phela iphisi zoqhamuka ngasekutheneni njengoba ethi umalume naye kukhona okwamaphepha okushoyo ukuthi kuyaqiniseka ukuthi indawo yakhe iyala la ekini nasekhaya kubo. You understand ayikubo lapha la ikini. Okay, so yeah. Okay. Ngizocela ukuthi ke ukuze kuzoba nepeace mntaka yeso. Ngizocela ukuthi umzali ke noma mina noma mhlawumbe sohlanganisa asilande osurvey okuyibona abazosichazela ukuthi ama-pecs ala indawo ihlukana la indawo ihlukana la. Silande osurvey abantu abazokhuluma sizwe sonke ukuthi ke kwenzakalani. Ileyo ndlela esoba nayo ngepeace. Ngoba kwamanje naye masangitshela ngamaphepha angwazi ama-measurements mina angwazi ama-measurements endawo ukuthi imejwa kanjani indawo angwazi kufike phi makuthiwa ubani 30 cm angazi ukuthi kusuka phi kuyephi makukhulunywa ngendawo akhulunywa ngerula la tasesikoleni khulunywa manje ngendawo angazi ukuthi ngizothini ongcona sibizo osurvey bezo survey kube ibona abachazayo ukuthi no sisi indawo yakini nayo ihamba igcinela nawe mzali indawo yakho kwakho ihamba igcinela iyo ndlela esoba nayo ngepeace leyo. Oh alright. Angiyeke nginibuze kuna nobabili. Ake ngiqale ngalabo ubhuti ukuthi bengase kuthiwa nje bethi akubiza osurveyor thina yizo Black Live TV we don't mind ukuthola usurveyor kwenziwe leyo nto leyo mekuthi yona into ezimenza ukuthi nibe right. Ayikuthi uyafika ke manje usurveyor uyathola ukuthi awunandawo la uzophatheka kanjani ukuze mhlazana efika usurveyor kwaze ukuthi wathini abantu bebuka. No, ke ngiphatheke mina kabi. Into engiyifuna nje isolution. Ungahamba wena mase kuthiwa noma ngeke kube lula kanjalo kodwa ke into efunakalayo ukuthi kwazeke ukuthi umakhelwane ugcina phi nami ngicina. Lento engiyifuna kwahle mina ngifuna ukuthula. Khathele lento yakho manje khathele lento. Njalo imbone nje unje. Oh Stella vele Stella sakunje. Ube washo naye ukuthi umuntu loud nje Stella sakhe. Ngakho usuzongilandela abantu baka TV.
Wena mhlawumbe ngicabanga mhlawumbe nizozwana nakwami nawe impela. Ngiyazwana ke manje mawubheka nje ngiyazwana nabo mawubheka. Hayi ngibona ngathi sikhona isomo. Ngoba kuwena nje oyishola wena uthi akulanda bakamasipala. Bezolungisa. Abalandwe Hayi phela nami ngajabule because nami angisazi. Nakhona ke mzali ka as understand into eyodwa. Ngisho sebelandiwe bakamasipala ngeke ngawubanga umsindo. Ngoba ngithi mina mangibanga ngubanga ekhaya. Nawe mzali ungayidlala iredo kakhulu la ngiyizwe mina ngisendlini. Ke ngize ngisho lutho ngoba ibangaphi endlini yakho. Nami ke ngizobe ngubanga ekhaya. Ngisho bangafika kabakamasipala labo basho ukuthi indawo igcina la kulungile ke. Ngeke ngisakwenza ke lokho ke ebengikwenza phela mangichitha udoti ngichitha namanzi. Ngiswe ngithi ngichitha egcekeni lasekhaya sisi. You understand? So umsindo kodwa ngeke ngawubangi. Ngizokubanga. Yeah, okumsindo ngiya-understand sikhulele lokushini. Yes. Ivele umsindo uyabanga. Kodwa kwamanzi phela ukwenzile nami ngikhona yabo. Ngiyawachitha vele ngazuthi indawo yasekhaya lo mthangala wasekhaya ngiyawuchitha nje amanzi kwachithe amanzi ehlele kumzala naye akamba umselo ozophumela ezantsi komunye wehle umselo ozophumela emfuleni ezantsi. Kodwa nje busisibona phela nawe sesigcwele igceke. Bakithi amanzi mhlawumbe kunomsebenzi usuyachitha uchithela ngale ngoba uyawazi phela angenelaphi. Mntakaba njoba bengihleli nje phela beningahlalele mina akazothi bengihlele bandla. Angithi benibisohela umzali. Uyena phela kumele angitshele ukuthi yazi la ngenzeka kunethi imvula noma ingaphi. Angazi mina phela benize ke mina bengichithe ekhaya. Bengachithi kamzali. Okay. So manje siphetha ngayiphi ke ngoba kubuye kube nezimvula ngala ikwenzakalani usuzoyinciphisa imvula lezi eziqhamukayo noma njani babes? Cha phela kwamanje ngithi ufuna ipeace. Isilando savebe. Kusho ukuthi usazoqhubeka wena uchithe. Ekhaya ngiyachitha ekhaya. Chitha ekhaya nje. Ngithi sekhaya, chithe khona ekhaya. Sekhaya Kodwa phela la. sizama ipeace njengamanje indawo isigcwele mosquito. Ngichithe phi ke manje? Zamanye indawo echitha kuyona. Eyiphi? Ndawo zobona phela njengomakhala. Awakwazi ukuchitha amanzi anokayo. Isekhaya phela mzali ngwachitha ekhaya ngizowachitha phi kanti? Uzwaphosa phi ke manje phela anginalo ithanki lokwaphosa ngizowaphosa phi ke manje? Makhelwane ngithina silungisa le nkinga ngithi. Eyiphi inkinga? Sizama sizama ukulungisa la. Nawe akawufunda understand nami ngizokwazi ukubezelela. Ngitshela ukuthi ngichithe phi ke manje? Ilamanzi lawa aqhamuka la kuwena. Asilando survey mzali. Even noma ungibona wenza the very same thing. Fanele makubona ngingawachitha amanzi noma ngingawuchithi lento engisoyichitha mangabe umchamo mangabe yini ngingachithi mabe sengibona wena. Hayi ngikhathele mina manje. Ngikhathele indaba. Ngenza njani ke manje? Ngithi mina kulando survey bazoyikhuluma le ndaba basitshela indawo ukuthi iqala isuka la neyakho neyami. Sihlukaneke. Impela osurvey ngibona ngathi ibona abazobona. Bengicela wesisi yabona njengokulanda kwakho umzali. Bengicela ukuthi lento niyithathe fede ke bangicela nisilandele ke manje osurveyor ke ukuthi bezosibukela ukuthi into yami nayo igcina angithi sisoba u2 as understand naye wafika la watshelwa nami ngikhule ngazi ukuthi indawo yasekhaya angithi Yeah. Kodwa ke kunina nobabili njengamanje niya understand ukuthi omakhelwane behlala endaweni badingana. Ngelinye ilanga mhlambe awucabanga ukuthi omunye yoba nenkinga amemezelo seduzane. Noba nenkinga nawe phela. Mina ngize ngibe nenkinga ezodinga umzali. Baningi abanye amakhelwane bami la ngeke ngize ngibe nenkinga ezodinga umzali. But kusasa silaza ngithi. Kusasa silazi kodwa ngeke ngize ngibe nenkinga ezodinga umzali. Ngeke. So wena awufuni kube nepeace up until No, angisho ukuthi angifuni kube nepeace but ngiyasho nje ukuthi ngeke ngize ngibe nenkinga. Ukuthi wena sisi awuzazi izinto yena zenza kumina. Yena usegijima eqala wezala. Bazibuzile nje. Awuzazi izinto Zisho ibuzile. Nemzali ukuthi angikuthandi ukukhuluma. Hawu. Angikuthandi. Usukhulume kanjani? Angikuthandi kodwa ukukhuluma izinto Cha ezithi. sitshele ukuthi izona ziphi. Angikuthandi ukukhuluma izinto ezithi. Isombululo. Into esifuna isithola sami isombululo. No, angiyekwe nje ngithena usegijima eqala ngoba phela ufuna ukubonakala ngazi ukuthi right segijima eqala nendaba ba TV. Landela mina. Angitshela mase kumina umuntu wrong. Right? Hayi akekho wrong. Nina nimbuzanga ukuthi okay kusukelaphi kuyapi anazi. Hayi besazi ukuthi nje indawo. Angithi uyabona njengoba sisikade ngitshela ukuthi mina ngikhule ngitshela ukuthi le ndawo yasekhaya. Lokho ngikhule kwabazali bami bekuliwa yona lento le. Kuze kuhanjwe izinkantolo khanjola yona lento le. Njengamanje right now mina
emotionally I feel like angazi attacked, yes I'm being attacked because angazi manje engazi usumzali naye uselwa izimpi zabo nami angazi lutho mina sengibona ukuthi umzali ulwa izimpi zabo nami that's why nami ngize ngibe kuhlaza kuyena ngibe ngiyingane kumele ngabe ngimhlonipha but ngize ngigcine sengenza ubuhlaza kuyena lento engayithandi angikuthandi mzala angithandi ukuxuba la angithandi ukwenza ubuhlaza kodwa indlela osukuwenza ngayo nami iyangivusela mzala kuba buhlungu mina kuvuka ukuthi kushuthwe namzali usalwa izimpi lezi nanizilwe nabazali bami ofuthi ngaza angekho lapho mina ngifuna isolution kuphela lungile phela mzali isolution yokuthi njengamanje ngicela kulanda osurveyor bezobona ukuthi kwenzakalani hayi ngiyakuzwa mina sisi so asike sibeke la ku surveyor ngoba nawe usugcina usuphakanyela umoya nokuthi sekuvuka nabazali uya understand inkinga zabazali ezazikhona so naye umakhelwane ubaba ngapha kumele abomzali kuwena akuprotect isizwe umuntu abazali abangasekho so nawe baba ngiyabona ukuthi uyehla ngezansi naye mhlambe sekuvuka ukuthi abazali abasekho uya understand usemele yedwa mhlambe mnahamba ningazwani usefile ngazi ukuthi kusaqhubeka lapho uyabo mhlambe ufuna ukuthi angasali nalutho kanti mhlambe le ndawo imkhumbuza abazali bakhe asike siyibambe ngokuthi sizozama ukuthi sibize osurveyor we understand hayi ngabonga impela masume njalo impela ya babukeli bayi Black Life TV njoba nibonile sikhona la endaweni yase Chesterville omakhelwane khona ungahlaliseki kahle ngene nabazali bangasekho but ke as iBlack Life TV uyazi ke sihlezi senze izinto zenzeke siyathembisa ukuthi sizobiza osurveyor bayibheka indawo sibone ukuthi sisombululo sihamba kuze kugcine sithemba ukuthi mhlawumbe yona isolution ezoba right nezwena usisi ukuthi agcine se right emoyeni wakhe thank you It's the Black Life TV